enganeni izokhaliswa iloko ngoba le barrier ayikho, so amanzi aphuma kalula ke kubona. Okay, so sizokhala esabo isilonda. But enganeni kakhulukazi kuba kumhlana nasebusweni iziqhomo ubona ngathi zomile ziyadabuka iziqhomo zayo ingane. Okay, ezikhula mhlambe seba ama teenage nezingane kuyashintsha, siqale sibonakala ngaphakathi kwindololwane, ingaphakathi lendololwane la nangemuva emadolweni yabo lo goba khona indololwane iba lapha irash or ngemuva kumadolo akhe iba khona. Kodwa uma seliyo age siyaqala siba dry, iba rough, iba ngathi ukhwekhwe, uyayibona kuba ngathi uyaxebuka futhi. Kumuntu omdala of course ingaba noma ilaphi, kodwa kuyona siyakhuphula nasebusweni nasemadlebeni, ubona emadlebe la ngemuva kumqala kuyingalo zakhe. Yes, emahlweni kakhulukazi kuba ama dark circles, kube emnyama, kube indilinga ezimnyama, ubona kunendilinga ezimnyama nje ebusweni. Okay, but kumuntu omdala futhi nasenyaweni, eceleni kwenyawo lana emacumboni uyaxebuka, womile emaceleni enyawo nakhona futhi kuzoba khona. So lento ngenzeka nanyoma ilaphi khona emzimbeni womuntu. And mhlambe while ngilapha engane nje mama lady ukubalula kumzali ukuthi yazi ungayithathi light if ukuthi ingane yakho inalenkinga eczema, ngoba yazi ukuthi izoqalwa esikoleni, so ikhona ibullying ezokwenzeka. So kukhona ukuthi lengane igcine ngasazithembi, self esteem yayo isiphansi ngoba umzimba wakhe unokuzinyeza ngomzimba wakhe. So yazi futhi ukuthi lento izoma affecta even nasesikoleni nanokuthi uperforma kanjani esikoleni. All right, in fact research ibonisa ukuthi enganeni if kuukuthi unenkinga yeeczema i2 to 6 times more chance ukuthi yena abe ne-anxiety, abe ne-depression, abe ne-ADHD. Sikhulumile ngalo ukuthi ingane ibe hyperactive, ungakwazi ukuyicontrola njalo njalo, uyabona. Kube worse ke if una asthma futhi ngaphezulu, uyabona, ubuye nesikoleni ngane zimbona ngasakwazi ukuphefumula, zizomqala izingane. So as umzali kunezinto nawe kufanele ube sensitive ngazo, ungabi ngoba wena usumjwayela ukuthi unje ujele nabanye abantwana bazomjwayela, bazomhleka, bazohlekisa ngaye. So kukhona ushintsho azoba yilona just because unalenkinga le yokuthi une eczema, even worse futhi ukuthi une asthma. Okay, uyazi